Welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDwaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Ayo, welcome to Dwaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one. It's Baby King, it's Gucci, it's happening, it's raining, it's summer, it's winter, it's Valentine's Day, it's Valentine's weekend, it's Valentine's month. What's happening? Hey, Sentumela. Sinibingelele sinamukele kuDwaza TV. Enyangeni yothando. Dumelang. Dwaza Hospital. Hallelujah. Elishintshe igama le channel. Dwaza Hospital, egumbini labantu abagulayo. Egumbini labantu abagulayo. Ngokwezothando. Sidokotela inhliziyo, sidokotela ingqondo, sidokotela konke. Niyazi Dume ngani bafethu singakhohlwa ukusubscribe lapho. Ni comment, ni share lisitshela ngicabangani ngeshow. And also bafethu sine foundation. Very important foundation, iDeep Brothers Foundation, whereby sisiza abantu abaswele especially impahla kungaba ukudla futhi ukuthi besingakakwenzi ngokudla but okwamanje kusayimpahla kakhulu mhlawumbe ifuna impahla endala lapha ekhaya and you'd like to donate and awazi ukuthi uzoyapi usidm thina siDwaza Brothers ungadm uvusi lapha ku Facebook or DM mina or DM na ku Instagram sikwazi ucommunicate nawe especially ngathi ungaba around eGauteng yebo ngathi ungaba okwamanje is okwamanje ngathi ungaba la around but noma ukude waziveza it's fine noma ukuphi ungaveza sibe first noma sizineka because bakhona abavelile eMpumalanga mele ngibathinte nje batshela ukuthi say we coming to Mpumalanga so obvious mele sibuye nazo because we can't go back to fetch impahla so manje sibuye eMpumalanga mele sibuye nazo izibaningi basithintile lapha ekhaya uyazi ukuthi usithintile siyawe ukuthi mele silande impahla lapho kuwena nawe ungakasithinti ifune impahla ongasayisebenzisi ingaba uniform esikole ngokungaba yini kungaba ukudla mase nokudla okuningi okusale ngoDecember khona bangenakho uyabona kuningi asizaneni umuntu ngabantu izandla zakhe ezana uthando lonye bafethu exactly let's fight poverty njengamanje we fighting love Asibabili. Ngicela niza wengilosi. uMaria nobani, kwakhona uMaria nobani ezulwini. Lokho uMaria kuphela waziwayo intombazane. Lokho uMaria ubani intombazane ezi? Ubaningi. Ubani? Bathi ngizokutshela kahle masiqeda ukushutha. Mina yazi uMaria kuphela. Abadoda kuphela laba yoJoseph oDavid uMaria kuphela wesifazane engimaziyo. oDavid. Othi babuze, ngicela usonde lapha mrasi, mana khona la kuba ngiyabona ukuthi ushaye i-high heel. Uyasonta? Sonto. Nakho. Uyasonta? Yebo ngiyasonta. Ubani umunye wesifazane omaze eBhayibhelini? Ngaphandle kwaMaria. Eva. Hayi awumshiye uAdam noEva awumshiye lo. uEsther. uEsther yini role yakho wayenzani? Thini character wenzani udume ngani uEsther lapha eBhayibhelini? uEsther she was an orphan and then hamba ayomelisa isizwe sakhe to another uEsther. land. Yeah. Ngiyaqala ukuzwa ngayo kaEsther. Okay. Nje iBhayibheli. Hayi cha kodwa ngiyafika esontweni. Akaze ngifike bekhuluma ngoEsther. Okay. Akaze ngifike. Ukhona uEsther. Yeah. Afika inisho lapho ningifakazele usisi ukuthi uEsther eBhayibhelini ukhona nani? Wayedume ngani uEsther? Uthi wayedume ngani uEsther wena? Ngithi mina uEsther bakadume ngokuba leadership nokuthi uhamba yomela isizwe sakhe. Okay. Shuthi wayedlula uJesu. No, not like religious. Okay. Ayina king. Sabona right? Usushilo phela ukuthi hayi cha let's sonto. Angingeni impela. Yeah, kusizakho. Ne? Yeah. Wena ula emhlabeni, udila ngokula emhlabeni. Intombi yomsuthu eyiphilelayo. Umntombi yomsuthu. Igama ubani intombi yomsuthu? Ngutheo wakaMkhothu. Indlela osho ngayo uthi intombi yomsuthu ngazi intombi yomsuthu. Mkhothu. Khothu. Mkhothu. Mkhothu.
Mkhoto Monday. No, Mukhoto is actually Mukhoto as in Mukhoto. Oh, Mkhoto. Yes, it's a king's surname. Maungai. Oh, mina sekuthe uba nje Mkhoto Monday. King lapho Nkosi yami. Uyahlonipha. King yaka Mkhoto. Manje lo mfana uthandana Ayidlishi yena sondela Nkosazana Mkhoto. Ngiyakuzwa ubhanqo nenkosazana. Nkosi yami. Jesus, shuthi indawo yakhe bengekho vele. So mase tshela mina, uthe ubani kama? Ngitse ke Theo Mokhoto. Hayi masukusheshisa. Theo Mokhoto. Motheo? Theo Oh, Theo. Mokhoto. Asishisi bonke. Theo. Theo. Okay. Igama ubani? Mina uPhumi. Cishe ngathi uEminem. Oh, uPhumi. Okay. Ubuya bona Phumi? Mina ngibuye Eastern Cape. Eastern Cape. Yeah. Okay. So tshela mina Phumi ubani umfana eze ngayi la? Size ngoButmusa lana. Uyena lo metezo wakho? Hey nango. Angazi phela mhlawumbe eshonile bafethu ukuthi njengoba ngabe sizenga uyeni lona sazi lokho sifona senzani uyena. akumeni. Oh akusi. But mama bengathiwa ulona ngabe kunjani mhlawumbe kuthiwa ake ngidlo lo musa lo okugilile. Yebo. Nalo. Wakhetha muphi? Hayi angazi kwamanje ukuthi ngakhetha muphi. Awungeke ukhethe lo ngala. Wena my sister eNtombi yomSuthu. Hayi ngokwesiko uyabona ukuthi ngikhulume ngeSuthu naki ngwana namusweu. Amadoda. Vale yabona butika nqani hlile. Ha, Tsatsi le chabile. tsatsi lichabile. Shuthi lishonile. Ilanga lishonile sunset. Yabona ilanga malivele ekseni. Oh, liyaphuma. Okay, manje uyitholile impendulo ke. Yeah, okay. Manje wayothanda ungathi ukhulumisa komZulu yini uthanda vele amaZulu mhlawumbe noma ukhuluma amaZulu abangani bakho amaZulu. Ngakhulela endaweni yegcila bezulu kakhulu so nga-adapta le language ukudlule yakithi. Kodwa nangiSuthu impela ngiyasakaza njalo. Yabona noma uyichaza ngiSuthu kodwa still indlela osho ngayo usawulayini wesiZulu impela ngiyasakaza kodwa usachaza hayi cha uthathekile emazulwini ubani lopatisana nalezenga umZulu noma mhlawumbe Khelelana kangaka. Umpedi. Umpedi. But amaZulu kodwa yawathanda. Kakhulu. umZulu lona umusi igama lakhe lami ngomZulu nguvusi Hayi lo shuthayo akusiyo umZulu kwamanje asikhulumeni ngomusa lo nami sikhuluma ngaye hayi lo hey Nkosi yami ngathi kuzoshuba ilanga lathi liphuma kangaka umusi uzoyishubisa liyachaba letsatsi liyachaba sechaba saba nje nguyisichaba lo nangiyanizwa bafethu ngiyanizwa kakhulu my sister question enginayo enye ukubuza nje ukuthi nje mfethu wena njengoba omuhle kanjena usichaba unjena uyale kwa king Ngakini usichaba. Ngokuthi usichaba unje. Akazi delisichaba sichaba ibulela community So ubuze ngoba usichaba unje. Ngoba uyikhomba. Kodwa bengasho kanjalo bengazi ukuthi isho community but ngitshela mina ke mfethu ukuthi my brother lo uthi ubani igama ubani Musa okay uMusa mfethu nina how long nithandana wahlangana kuphi naye yini mfethu lo wayithanda ngaye nje ubusithola ukuthi nangomunye usichaba ngapha nna le Musa re na le kgwedi tse pedi pedi kubo 2 months so ho kopana ha ka le Musa ne ke le Lesotho re bua marangang mona nangwa ditseba di Facebook a kere ya ba he re nkile nako ntse re bua re na le kgwedi tsa pedi tse re kopane fela re na le tse tharo ntse re bua fonong ya ba ke monna mo sereng ka nqeto ya hore mohlomong re kopane ha e ka ba thata he abuti Musang romela tšhelete ya hore ke tshela borokgo ke tle mona Gauteng hono le monate tjhe ha ka ba mpolella hore yena wa kufakela imali ukuthi uthenge senkozo eGauteng ayining okay hayi le nna ke la bona hore hlile enwa ke ntse ke mo rapela thapelo tsa ka di arabilwe ke ha ke nka passport ke tshela borokgo ke ya hola ka lerato passport nkile pasa ntate ka ja borokgo Mozambique
Hey ngizo ubroho i-passport ayizayini usuka overseas isinkwa nepassport kuhlangana kanjani ubroto ne-passport ubroto ukudla isinkwa i-passport ngathatha leya ngakrosa ukuze ngihlangane nalona engimbiza ngokuthi then wathi passport then ngikuyena wakusendela imali ukuthi uzomvakashela ayiromela ngiyahlola khanye nje isinkwa singena phi uwoze nesinkwa uthe buroto nje wena kwena itsemburoto mona nang kanti wena utheyile tele asiyeke eburoto okay so ngafika angazi ingobani kodwa wangicela ukuthi ucela ungirentele iroom ngoba usanezinto azilungisa ekhaya nabazali okay cha angingeni lezo azingifuni futhi so futhi ebekangithembise yona kakhulu ukuthi kunemisebenzi eminingi vele ekhaya siyayazi ukuthi egoli khabo mali imisebenzi ikhona okay namhlanje umusa lo msebenzi lo angithembise wona cha angakawuboni ngize ngayitholela umsebenzi mina ngokwami ngokwazana nabantu ngithanda unahola ngithanda Musa 3 months sihlangene 2 months mhlambe ngiyadideka ngiyaxolisa how many months so i3 months sikhuluma ku phone then i2 months sihlangene okay so mhlambe ngiloko ngiyayibhidanisa so kahle na 5 months umazi umusa plus nokuthandana nokwazana okay my sister all right sharp Inkosi yamaskisi simela ngene. Anginankinga. Ya ngiyabona yachacha. Kulungile. Igama uthi ubani? Ngithi igama uPhumi. uPhumi. Umusa nayo indoda yakho. Yes. Unaho long uthandana naye nahlangana kuphi? Yini ethanda ngaye? We've been dating no Musa. We have 2 years now. Uthandana how long? 5 months. Okay, qhubeka. Okay. We've been dating no Musa for 2 years. Sahlangana esontweni youth conference. So ngabona this guy ohamba alright. Uthi no ngizoshada lana kahle kahle yabona. Okay. Ngoba esontweni into abayipromotayo nje ukuthi sishada abafuna umjob. So so angazi mase sikahlele ethunzini. Livele lapho mama wala manje angifuni nawe motho waka. Bantu bakha bese niphuma i-makeup yabona inyalizo liphumile ikhipha umkhovetsheni uyawazi ukuthi ikhipha umkhovetsheni ume ngala kodwa izulu yasithanda ne yebo okay bakhipha umkhovetsheni ngamala suke lishisa leshisa likhipha umkhovetsheni imkhova ngisiqasha ngaphansi kwamatshe so manje lento yasuka ekuthenini ushaka ngazi wayenzani nebutho lakhe babethi bavulile asiqonde odabeni isikhohle ngoshaka okay hayi kwakho akukhuluma busaqhubeka sibusachaza ukuthi nazana nini kanjani so bengisasho ukuthi umusa ngambona nge-conference we had a youth conference esontweni and then I saw umusa lapha esontweni ngambona ukuthi angaba yindoda eqotho kimi yabo angangiphatha kahle so angitshela ukuthi uchazwe amehlo ami nabona nana amehlo ami mahle ne so like we became friends no Musa for some months for 3 months and then so umusa kahle nje stretches sakhe lesoqala ukuthi kwazwani nazane qala because now okay so we dated now since 2 years this year. Okay. No Musa. Uyamthanda noma mhlawumbe usuphoxekile kwenza ngani? Ngiyamthanda mara ngiphoxekile yazi. So ubani ofound out ukuthi nake umusa uyajola ubani umbambile kahle then wafonela omunye wambuza ngomusa. Usisi. So yimina engimbambile ukuthi umusa uyangijolela. Okay. So I used to see him manginaye abheka ifone like yabo. Angafuni ukuthi ngibone ukuthi yini esefonini and then this other day bakageza so ngibone this number iyafona kaningi so benginaye ageza so ifone bakashile so yang irritated because iyarasa so ngibone le number and then I took the number ngayifonela ngifoni yakhe umusa so mangizwa usisi nje omunye okhuluma nje into engayizwa umsuthu yabo but ke ngoba bengisebenza nabasuthi ngiyas understand isuthu so ngimbuze sisi uyamazi umusa ne athi yebo umuntu wami enhle angibuza ukuthi ngifunani efonini yomuntu wakhe yabo so ngibuze efonini yomuntu wakho umusa
cause lana nje akubhalwanga nokuthi baby or ini yabo nje kubhaliwe Theo. So mina I was like she's a friend or umuntu asebenza naye emsebenzini. So yeah, so that's why ngabhalela ke iJuwas TV ukuthi ngisi. But uba fana umusa umbuzile imotho ukuthi kahle kahle uyakufebela ngoba fonini yakho umbuzile yena uhlaphe noma Yes ngiyembuzile aphika like aphika athi mama uyazi ukuthi mina akho lutho angenyenzi into kanjalo you know. Wena Theo mfethu mo receive a call from my sister ngalana mhlapho umbuzile umjida wakhe ukuthi awu naku singithola ama call eintombini zakho manje kwenzakalani Atsa ke motho a dikgathatso empa ntwe nka o jwetsang yona ke a otla ka gaya Hona lo re be ke mo gaya kapa ke mo etsetsa taba tse ngata ke inahanne ka re a go itholele ngwana batho mofukeng a motlo go itholele ya ba ke a thotla ya ba ausi he ke hang ka qeto ya hore re buele lenaneo lena la lona re mpe re bone hore e ka ba le tla re tholla thuso kapa e dula le jwalo wese sicela ukubuza ungabelana uzositesta yini noma mhlawumbe wenzakalani ngoba ngiyakubuza ukuthi isiZulu yasazi kodwa lokhu siphosa kapha akena bua seZulu ke batla le bale ba kwana hae ha ba mpona hobane seZulu a ba se tsebe taba tsena tsa ka ba dutlwe ho ska thwe ke matha le banna ba batho ngiyakuzwa taba ka ihlakile ngiyakuzwa ngikuzwela le kodwa la ngiyakuzwa Kimang o plan a date au siwitse wa nahana hore mohlomong ha re ka etsa ntho tshwanang le hobane re ke re le bone mona na marangrang le hlaisa taba tsena tsa lona ya ba ona hana mokgwa o tshwanang le ona nang hobane la disia le dinomoro ka nnete ya ba Kimang o ya le date bana ukubuza mina ubuzo yi1 ngoba ubuzo ukuthi Kimang oya kule date kuyena and then sisokuphendula ngabe umzule yini makuphendula ngumzwana that's why uzomputsa ntwele yabona ukubuza same question akubuze yona umuntu plan le date usisi okay that's deep language yakho very deep okay no mina ngiyam understand kancane that's why ukuthi ngimzwanga kule line that's why ngiphinde ngabuza so you know what ke arimfone arim Thiwani makufona Intelu no it's fine angithi wasinika ku-email so tell him fonele arimcheck tell him fonele kimfonele ka phone yakhe do you listen Maskandi okay yeah understand kahle nje kahle okay zikhona ingoma zamaskandi ze language yakho acela uyithwala ezomaskandi ze language yakho ngazi umaskandi ngiyakwazi uku-translate ngiyakwazi lo wezulu yakwazi ukusha Hello, ngikumele lana ngithi today we have a date since it's Valentine's Day so tomorrow bayehlisile nje kancane ama price so and basiphene reward ukuthi ngaza ne partner yami so you can come singaphandle ngikhona la ngaphandle uzongithola la endaweni icela abantu na ngangicalile yamehlo nana abantu laba bazimele mos yale ayingasho ukuthi like weba icela abantu no like we will be two of us akuzuba nomuntu ngikhona la ngaphandle just ngicela ukuthi bangifonise because ifoni yami beyicima okay ngiyeza no sure thank you yabalabala vele mona wa ba ko bane wa bona mading ha ona le ntho e mpetsahalang wa utlwa hona le mtswele le reng eya utse yini itsanda ngayo umjeta ke ntho tse ngata o na le lemile monate le leshano okay ke motho anang le lerato tšheleteng ehlile o tla o fa hano bapala le wena oh ya mada ale tsamaya uqasha mina so that's mayafika la engakuboni ya re tsamaya wena ukasala uqoka size bani 2 and 3 2 and 3 nco ngiyakuzwa
Ngiyakuzwa isikhwama size bani lesi? Konke into zakho zincane zonke. Yeah, uyangibona nami ngincane. Hey, you look so innocent. No, akunankinga. So tshela mina already mhlawumbe uma ukuthi ubafu mayifika la vele nje choose leli yolo bhono ufike nalo la. Already mhlawumbe unaso space lesokuphoxeka ukuthi let it go. Yeah, ngize ngiziprepare but yeah, angifuni uqamba manga ngizoba buhlungu because I've been with this guy. Yeah. Si share everything mina naye yabo. But unga choose umuntu ongakuchoose ne? Yeah. Nangeze khuluma naye. Izinja madoda. Hamba kanjani? Hayi. Ngithanda welcome yakho uma ubengele lo mamazi. Qhamuka nje sothe bese uthi ka. Sithandwa sami. Umfezi. Manje kwenzeka Oh no, ama camera fethu no skis let me explain about ama camera. Ikamera lami ngovoice. We Desert TV. Umamazi la ngoba ngibona ngime naye. Ushilo ukuthi namhlanje nizoba ne date sase Valentine so besixoxela nje ngendlela akuthanda ngayo indlela emisele ngayo ngawe so ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe ucabanga the same thing uyamthanda yena udlaleni ngaye sase Valentine yabo so umama decide ukuthi sithi kwi Valentine kusasa ufuna ukugaya surprise yena kuqala before kusasa sazi umuntu uzomnikeza but kodwa ufuna ukwazi ukuthi mina ngimthanda every day so like i-Valentine yo uyafana manje amalanga face power dog power namhlanje sitshela abantombi ukuthi Valentine hawu mfethu Valentine is every day lokunomuntu wakho nje yabo but kodwa umama yena udecide ukuthi ufuna ukuthengela something today ufuna ukuthengela something usayithengile manje like ngithengela something usayithengile mina abantu yeah surprise ukuthi Valentine thina we just showing abantu emakhaya ukuthi yabona uthando likhona wara ibuka uzokunika lento lena then sinishiye sikhasicishe emkhaya sihambe la niqhubene nendlela yethu phela usikugaya surprise yakho and then sihlukane hambe nomamazi nesisabe ne usingalokhu sayidonsa because ngiyabona ama camera ngase hey yini we wanted in bafu ngicela umvala amehlo mama umvala amehlo kanje sangivala amehlo i-surprise nje bafu isina kanjani i-surprise nje ifethu kanti surprise ufuna ukuthola nje wena awu bafu mfishane nawo mfishane ukuphula intamo le baba kwenza nje abaze bakwenze Sorry. Okay hey lo ngabani hayi iyeseduze ngazophuka intamo ufike mfishane na umphula intamo ngampela uba uyamphula amphule yabo khona wathi umphundla susalo umphundla phambi wahambe okay so bafo lo ade ngimbiza wena oza na surprise ngihamba naye na so i surprise vele bingeke ifike ila phambi wakho so sizokubala ka3 bese uyamvulela bafo ne ngoba senziwa noko yabo okay 3 2 1 engawo bafo umdedele surprise Sky Makatsa. Bathi Sky Makatsa. Ubani lo? Yini manje nina senithanda ama camera ngami? Ubani lo? Yena uthi ubani? Itoke tsa hao du shebile mahlong. Ha o ntse kanti kwenzeka la nisithanda? Ha o ntse It's surprise. Sikhulume eceleni ngoba le ndaba yama camera ngami sesisengisa. uyacela ngai Kanti wethala ngani? ihlakize wethala Idate yona le. Idate le. ngiyona le Ngichazele yini? Ngiyona le. Phambi kwama camera. Before na kwi-date umama befuna umchazele before kwi-date. Wethala wena ubatla yini? Sikampotsa ntwe eno Ubatla yini? ke manyo Yeba nna. Wena kanti kwenzakalani ngawe? Ubani lona? Wena ukutshela ukuthi ubani? kahlo ikhaya Ngihlangana nawe mina manje wena ukutshela ukuthi ubani? Ngihlangana nawe. Yi surprise yakho le. Yi surprise yakho le. Yi surprise yakho le. Ngibuza ukuthi yena ubani uze kanjani? Kibuye ing. Yi surprise yakho le. Ngiyabuza ngiphendule. Yazi sisine yekela ukuthanda ama camera ngami. No, ngithanda ama camera, ngithanda ama camera. Hayi le ndaba yakhe yangibhoko. Uyekela ukuthanda ama camera ngami. Angazi ukuthi nahlangana ukubukwa Yebo, or sahlangane ini. esontweni. Oh manje ukuthi sahlangane esontweni sekumele ukuthi uzongibukisa ngabantu.
No, angikubukisi ngabantu. Yini lento yenzayo? Yini lento yenzayo? Yini lento Wena yenzayo? yini lento yenza ngami? Cha, ngiyenza ini? Ubani lo yena? Ubani? Ukutshela ukuthi ubani? Nihlangana kuphi No, naye? musukhamba woza. Musukhamba. Ungithelelani ukuthi uzongibukisa ngazo? Musukhamba phela, wayuhamba. Ngihamba ini? Ungithelelani ukuthi uzenza zona lezi No, zinto? angikubukisi ngabantu. Ngifuna ukuthi ungitshele Iqiniso lani? Ubani? Wena ukutshela ukuthi ubani? Ukutshela ukuthi uthi ubani? umuntu wakho. Thaba nawe lo ngumzalana. Angizwa. My sister. Kwenzakalani? Nawe lo ngumzalana nobafu. Ke na le kgwedi tse pedi. Yini khwethe pet? Indok. 2 months. 2 months. Mthandana. Mana, wait. Wait. Sikathontola hamba. Ngishaya abantu lapha esontweni. Wait. Sishaya abantu. Man, my sister, wait. Sewusamoya. Sewusamoya, woza. Uzoqotsha amabhodlela la. Yeye lento basifundisa yona esontweni. Lento abanifundisa yona nesontweni le. Basifundisa yini? Ukufeba. Oh, kahle lento yenu bhuti like Ngihlelile. Man, my sister. Man. Nangu umuntu ehlelile yonke lento le ngibasika. Yabo ubamba uye. Yini lento? Yazwa isibizile kutshele mina. Mawubona ukuthi awusangithanda ngahamba. iValentine kusasa sofuna ukwazi. iValentine yani. Ufuna ukwazi ukuthi uzobunaye or uzobuna my sister. Manje ngamela azongibuza Maphaki nawo me. Okay. Hey, Hloho. My sister, cela umbuzo ubafu wakho ukuthi kusasa ubezomayisa kanjani. Uyitse yena ha tsebe motho. Uyitse ha ratane le motho. Uyitse umungu. Vusi awuhle nabo laba awuzena. Butami yazi Shift nini? no ngathi nama camera wenu ngathi ngihamba. Okay, cela ubuza njalo. Yabo ulapha ya uthanda bani phakathi wakho? Umutshwaretse nkaletso. Hey banna, ke motshwaretse eng? Wena batla eng mona? Hey banna ngithanda bani? Ngithanda bani? Washa sayimoto. Manda. Wait. Ubani unzo mutshwaretse. Manini. Ukhwelle. Ntombi yomsuthu. Man, Ntombi yomsuthu. Ngixoshele isithando. Mana Bafu, lentenzekana la. Yizo lezi zinto engizela zona. Xosha amaqhosa ntombi yakho. Yizo hayi. Amaqhubisana yizo lezi zinto. Akusithi bese now. Ukhwelle. Akusithi zela azange uzohlosa intombi yakho za. Siyazi iValentine kusasa but nami umuntu osibizile la because ufuna ukwazi ukuthi ufuna how. Inja. Uyathukana manje. Ngiyinyonga mina. Yini lento ayenzayo? Ubiza umuntu omthandayo ukuthi Yini lento ayenzayo manje? or umiza Yini lento ayenzayo? Wayafu. manje bafu uyamthanda Sofuna ukubukeka manje. Manje mina ngiyinje, sengiyinje today. Sengiyinja mina today. uyamthanda Noma sekuthiwa ngiyamthanda yena lento ayenzayo kungithanda. Lento ayenza manje Ngiyabuza kungithanda. ukuthi ngiyinja. Igama Lento ayenzayo. Yini lento ayenzayo? Yini lento wathi ayenzayo? usisigaba lenja Ngiyinja mina. so uyinto ya noma yinja lo uyinto ya Mina ngiyini? Bonke bayafana. Angithi bahlangana endleleni. Angithi bahlangana endleleni. so Imoto eyifanayo vele ziyapipizela. ukhona nomthandayo Ziyapipizela. Wamutlwella. Ibe wamutlwella nna. Wena a Monster Fontaine mona ne tlogela metlholo ya gago tu a ke itse gore like o bona camera uyamthanda ne Ngiyapipizela Uyekela drama, please. Ibe ngitshwaretse. Ke nne ke mamela ntho tsena tsa ntsa di bua. ungithanda lento ayenzayo. Lento ayenzayo manje Mara yini lo yenzayo? Ulethela Ngikisa ngami. Ungiletheleni? akusihlo sakho Tse monna. ehlisa umoya mswathi ke Oh siswama ungitshela. mana my brother my uyakuthanda azimama Uzokusiza ngani? noma sethi uyangithanda mina ngibona uthando. Uyitukula ini? Maikutlo akathi okay yeah masikhuluma man to man ne it's fine just so Kodwa kuyafana yini sezokhuluma emva kwalento ayenziwe. so Yini sezokhuluma. mana sabafuna Yazi ibhuta mina ngikutshele ne lezi zinto lezi zihamba ngebalance. Labantu laba ngeke uzongibuza ukuthi ngithanda abantu. Labantu laba bobabili banesikhundla enhlizweni yabo. Uyathola ithi ngitshele lento le ihamba kanjani. Yabona umama uyazwa na njengoba Unaka ujola nomunye umuntu. Ushopelani? Ngitla ubophisa. Umama uyayithola. yeah Umuntu ekukuthi ngazi ukuthi inhliziyo yami uyayithola. Bese kuba nomuntu ekukuthi like uyazi na Ngizokubambela iyeca zakho. but said umuntu ungahamba naye noma yini wena mama uhlezi ubhizi into ezisonke. Wevusi mina ngizomhambisa emotweni lesi. Ngihamba nawe Mosi, ngihamba nawe. uhamba nawe uhamba nami imi. Uhlezi abhizi youth watwati. Zamali kabe. Yizo lezi zinto mina ngamele ngizimele. Yizo lezi zinto ngamele mina. so okay njengamanje wena bafu njengamanje ufuna ukwenza nanga ufuna ngaba awusamfuni noma mhlawumbe kwenzakalani bafu mfethu
yazini umama yena ne uyazi ukuthi ngiyamthanda yabona ukuthi naye lezi zinto azenzayo hayi wena lento yenza manje yini lento yenzayo hayi yazi bhuti wami ne le ndaba injani ne mina angazi naye lehlanya ngicela ukuthi ungithole inyoni ungithole ayifani nami yami ungazi ngubani yazini ne umuntu le umsusele kusuthu uzomqashisela la uyashwile wena Yashuleng yazini nebhuti wami ne mina ngicela ukuthi nithathe lehlanya lenu nihambe nalo uyabona mina sengizosala ke nentombi yami uyabona intombazana iziphatha kanjani intombazana ke le uyayibona uzo decide ini yabo mana phela nje manje decide manje sazi ukuthi sikuthethe uhambe naye chaphela mina ngicela ukuya kini kanjani wena ngibekela bhuti wami yabona mina noma sesineminyaka yena mfake batsheleta lona ke batla ngithanda sami mina ngiyenda ngilibuza njalo yini ethanda ngomama yonke into yakhe kodwa ayi lezi zinto ezenzayo naye but then why umbiza ngenja inkinga uyazi wambiza umuntu omsandayo ngenja uyazi nawe ukuthi kwesinye isikhathi kwenzeka ukuthi like le milishene ngeke ngikwazi ukumyeka face man bese mlimaza kana bese singene kuyenti ngiphethe kabi that's why ngithi mina ngisayi kwi date lebe siplanile and ngisahambe naye mina ngiyakithi nje angeke umuntu azongihlambalaza angibize phambi South Africa yonke athi mina ngiyinja Qedula nomntana abantu leli suthu uzohlala naye la ngiloko khona mina vusi ngicela bajetele vusi bheka mina ngisacela Sheba vusi uyaphi lo mshebeni mfethu anginalo uphuthu Sheba wena emahanyane nekopa go ruri sikalwana okay bathu babafeletse inkolo emamona re ntshane bonna okay mama ngicela usemoya and then smooth uthi ufuna ukuthini smooth yeah smooth wantsika ke batla ho mmona okay ake bahle Sheba yeah mlalele mona mogotse ha o ema ka tseleng yaka yeah mlalele wena lalela emfethu wayithi wena gogomontle wayipona gogomontle yang olelwa ke majita baya ayithola bale ha ke majita isa kwa yena ke motle ka hayi yo kusiyami awulukisa wena qhubeka ula buya baheno go ntate bana ba matla ngifara ngimisa komuntu ula buya baheno go ntate bana ba matla hona rwele muhle irikutlwa ba re muhle lalela that's why you followed her thanda sami lalela ithi mina kutshela so mina wena njani bhuti wami usebenza bengisho engizwile thanda sami Njani mina? thanda sami ngicela ukuthi ngilalele naye ngisamtshela lo muntu muhle vele nawe uyambona nje mara ukuya akangeni sithanda yazi ngoba wena umuhle ngaphandle nangaphakathi sithanda yeah ithola yena muhle kanjani muhle ngaphandle kuphela yabona nesithando ne yeah nami bengisazobuza lokho kuthi ukuthi umuhle kuphi ngaphandle kuphela sikhiphani kwenzakalani weekend linyana la buhikana lwena mona na umtsothika tsika uyakwana uyazi nanisasho nesithando sami ukuthi the devil you know is better than mina kwamsasondela mina nawe like samatheno lims mina ngazi usathana mina ngazi usathana why you the devil you know it's better than the angel you don't know samathanda zevude kanti awusho ukuthi nenzanda pesondweni mina ngazi ngithandana nosathana mina ngoba ngiyena usathana ngisithanda sakho ngisathana kanjani ngisaseyisithanda sakho umuza umdedela isithanda sakho mina uzo namanje mina ngisaseyisithanda sakho loshunaza ngawa batshela ukuthi bakhuzele hlanga umuza umdedela uba fayidize baenda angisho phela ukuthi angisho ukuthi hilwa ungalwi ngifuna sikhulume ungalwi masukulu bafika sondela ungalwi kiseta saka se okay wait usamthanda yini usamthanda usamthanda lena ntsangata watsiba uthi asakuthandi uthi ditlawo jadi etatsela bo kuvuka nogeli kusema watsiba bafo uthanda bani phansi wabo mina ngikhethi bhuti yazi ihamba kanjani indaba le uthe khona uthe ubafo uthe lona muhle ngaphandle lona muhle ngaphakathi nangaphandle lo muhle ngaphandle muhle ngaphandle wena muhle ngaphandle muhle ngaphandle nina kimuhle ngaphandle shusiphakathi umuntu uyikhiwane ulankisa hao ha ke fihla mona o ntlotsitse go mpatlela go mo bane heno na le mathata kgathe o bizi o ntsonyonyo ba mona nang o ikentse le fokolodi okay motho ntse bankiwa abo okay like as in umuntu ne and then never like kalwana lo yena or anything nna ke go ishetsa all the best abo like
lena tshwantse ke khete kopi tlo mphathelete ya ya Lesotho tlo eme mona mphathelete o ka o tsebile o e romelletsa ke tlo eme mona mphathelete ebe mona ya thelete mona ngicela umnike imali yokubuyela uthi uzoyiletha la uyithatha pho imali yani wabona ntombazana ene ke tlo hlala nayo until umphathelete wena hlala nayo ini o tla bona ayisithanda nawe ngathi yamvumela lo muntu ukuthi asixabanise yazi kube siyahamba No, angimvumeli uwasixabanisayo. ngixabanisa yani uwe iqalile yonke lento le sisithola Ubani oyiqalile mfethu? uye iqalile ubani Ngikutshela kanti wena ubizobani ubizobani ngoba indaba awuthi ngitshele awuthi ngitshela ivari yazi ngitshela ivari ithi ntenang ka ena ithi ivari ke hore hampolello rona le mosadi ngoba engibizile o nkentse ntho dulang ka ntle ka mane mtjotsa hore ha ke soka ke ya habo ha ke tsebe mmae ha ke tsebe ntatai ha ke tsebe motho habo ho hang ha ke tsebe motho ke tseba yena fela ke la ka ithuta batho ka ntle ka mona nang ke re nka se dudi ke phela ke le mong ka itlwaetsa batho ba ba ntholla mosebetsi e sala ntsa ya kwana ha ke tsebe o tlohelle wena ngisacela ukuthi nihambe nalomuntu ngiyacela okay sendungisile sibizwa uwe masiqosha wena Mina ngicela Okay. ukuthi umntana basekusuthi ngale ndlela lo mlethe ngayo. Jayam usamthanda abantu emuva Yazi iyangidina futhi lento ayenzi iyangidina yazi. ufike emotweni anginamali angisasebenzi awusasebenzi angisasebenzi komele ucela isonto lidonateleke Yeah. Isama so donate for this nonsense. ngitshela wena ufuna ukuthi esontweni basibheke kanje ilento oyifunayo ilento oyifunayo ufuna ukuthi lona nna ke lo hlaya di-TV ha ya ba tlo reng ha se ba mpona ke hlaya mo o ikgethetse a o so kgethetswe ke nna ko kgethetsweng go hlaya wena di-TV ntlisitseng Lesotho le yona sa ntlisa Gauteng mo mara ka o tlisa di-camereng ariko kokoloing asamse montweni okay gene ausi ke dieta tsa ka ngizothathela zona iyeta zakho di tlise ke di tshwara ngizokuthwalela zona hayi wona iyeta zakho uthi wesijikjela ngizokuthwalela zona uzoyithola emotweni uzoyithola emotweni ena uzotsamaya iyeta uzoyithola emotweni wena ari tsamaya le ko muntu batle maponisa okay wona uright yini wayisho uright sharp ngiyambona ukuthi lo muntu akekho mentally stable nami sengiright yeah okay wena my sister kisharp tsamaya Angikho right. okay right ufuna kwenzakala njani manje uzoqhubeka noba for yamiyeka or ufuna nizoyilungisa angimosheli ivalentine kusasa ubuzokwenza kanjani kusasa vele hayi ubuzoba naloya or ubuzoba nalo nayo uyazi dala sihlelile akakwazi lokho that's why sila akakwazi ivubazi ngabazizanga ivubazi Awangazi ngabazizanga lutho mina wayengisukela. mina iwani into engicela yabo Okay. ngisacela ukuhamba nesithandwa sami and then solungisa ngiyavuma Cha angivumi mina ngicela ukuya kithi. okay kanti utheni kanti utheni awushongo ukuthi samba sonke No, Hamba wangihambi nesithandwa. nawe mina. yini nawe ubona amakhamera Angihambi nawe into mina. enza asambe Wayungihlaza so. angihlazayo ubani Buka ize liyabuka Ufuna ukuya emontweni, mama? Hawu, ngicela ukuhamba okay kithi mina. sambeni uhamba kini Landela kanjani uhamba kini kanjani ubani Umyaparo, ufonelile ukuthi ngibe la angifonelanga uwe Yimi ngikufonelile mara Manje, lento lo yenza. ubetshela ukuthi mawufika la uzofuka wenze ukhuluma into enesense ukhuluma into ecacile usho uyaxolisa ngapha manje manje sesibabili ngisacela ukuthi nina nischiftele ukubuza umbuzo mina banifundisana esontweni basifundisane esontweni ngoba wenze lento oyenzile man uthe my sister ngithi wena ubumbone out grand Yes. ukuthi esontweni bafuna ukuthi nishade yini abanifundisayo nesontweni banifundisa ubufebe abasifundisi ubufebe phela nokuthandana so udecide ukuyifebela wena mawucabanga ukufeba intando kaNkulunkulu noma intando kaSathane kodwa mina ngicela ukuthi ubuza wena umbuzo angithi wena ngiyasonta ngiyasonta intando kaSathane noma kaNkulunkulu ukufeba ayikho leyo nto leyo mina ngaze ngafunda ngaleyo nto leyo nto ngibuza ukhona nena wayefebe eBhayibhelini angimazi wayefebe awulazi iBhayibheli ngiyalazi ngiyalazi iBhayibheli lamhlonipha uNkulunkulu kakhulu umhlonipha uyu umuntu oqala oza kimi so manje wayefebela usiso nawe hlanda ngathi uyavuma abantu labakaqala wena butwa ngathi uwoza ngaphosha kahle kahle mina kuyanga kube chiefta wena umisa manje umisa namalangapha wemkinya noma ngambulala nomabulala sithandwa sami hawu umbulala kanjani manje hawu abamoto mina nginkinye wena ngikuza ukuthi ufila kanjani umbulala ngambulala into enjani leyo bafethu yeah cela ningimele kancane kahle kahle nina ningenaphi endabeni zakho up take us home langa nomzuzu welcome to
Gaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu sithi Gaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Isoplolo lo. Isurprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle Yasina ni athi ngiyazi.